Sanibonani. Insizwa yakaMkhonza lo MfokaMkhonza usonhlala kahle. Ngiyacela ukuthi ni-like, ni-comment, niphinde ni-subscribe kule channel. Ngiyabonga. Yazi ukuthi njengoba uhleli lapho kungenzeka ukuthi umuntu wakho khona lapho e-cheat khona somewhere lapho ekhona njengamanje. Cha ukuthi uze into ekhona eyenzakalayo. Ma relationship kuya-cheatwa. Into nje sesiyijwayele nesiyaziyo. Kodwa manje kule video bengifisa ukukhuluma ngento esivame kwenzeka mangabe upartner wakho ekuthola ukuthi uya-cheat. Ezinye zezizathu ezishiwo abantu aba-cheatayo mase bebanjiwe yilezi ezilandelayo nezinye mhlampe engeke ngizisho la. Uma ebuzwa ukuthi ungichithelelani, mangabe sethi uyalikhuluma-ke iqiniso siyaphendula uthi ngenziwa nguwe ukuthi ngicheat. Wena ongiphushele ekutheni ngigcine ngicheat ngokuthi awunginiki imali ngineyidingo njengomuntu wesifazane. Bekumele ngenze njani ngoba unginiki imali? Mhlampe uma kungowesilisa athi bonganginiki isikhathi sakho mos. Njalo uma ngikudinga buhlala ubusy noma wenza lokho nalokho engingakutholi so ngagcina ngibhoreka ngacheat. Omunye uzothi yingoba uma senza inkonzo yasekamereni awunganelisi. Awukwazi ukwenza izinto engizidingayo. Futhi noma ngathi ngizama ukukusiza usizakala so bese ngibona ukuthi ngithola umuntu ozokulekelela la uhluleka khona. Omunye uzothi yebo uyokona uyanginika imali kodwa ayikho enough. So bese kuba khona oqhamukayo onginika imali engcono kunale onginika yona wena. Bengiyidinga kakhulu imali. Kodwa ngazi ukuthi wena ngeke uze unginikele imali engiyidingayo. So uyanginika le mali. Asithandani kahle kahle nalomuntu angimthandi nedi nje. Sihlanganiswe ukuthi onginika imali. Ziningi izathu abazibalayo abantu ababanjwayo uma becheat. So umbuzo uthi kungani bekutshela zonke lezi izathu uma sobuza? Mawuzilalela zonke lezi izathu akukho lathi khona konke lokhu ngikwenziswe ukuthi mina angikhoni ukubekezela, angikhoni ngiyahluleka baby kahle kahle ukuthi ngihlale ngingenamali. Ngiyahluleka ukuthi ngingakhona ukubekezelela upartner wami uma anganganelisi enkonzweni. Ngiyahluleka ukuthi ngibekezele uma ngabe indoda inginika imali encane. Yini le ndaba ingabi ngaye lo muntu asho ukuthi inkinga ingami? Kungani ephushela yonke iblame kuwe ethi wohluleke ukwenza lokho nalokho nalokho? Kwenziwa yini? Uyazi ukuthi kwenziwa yini? Phela akukho mnandi ukubanjwa. Enicala umphikwa, indlela le yokuphika ukuthi wenza into wrong. In short, ushifta iblame. Usuke ezama ukuthi kuwe wena kufanele ungixolele because nguwe oyicause noma oyimbangela yokuthi ngibe yilento le engiyiyo. Is not ngami ngawe. Lokho sikubiza ngani? Nge-blame shift. So ingabe kumele ukuthi ukwamukele yini lokho? Kukuwe ukuthi uyakwamukela kodwa mina into engayisho ukuthi uma kufika udabeni lokucheat ngikholelwa ukuthi indaba yokucheat ayenzeki by accident. Kwenzeka lento ekuthiwa i-premeditation, uyayicabanga, uyiplane
noma wazi kahle ukuthi la ngikhona kungenzeka ngi-cheat, uyabona nje kahle ukuthi la sengiseduze ukuthi ngigange phela la. Ukube boneqiniso bowuzokhona ukuthi uzivikele noma uvikele i-relationship okuyo. Kodwa ngenxa yokuthi uye wagwema ukunaka iy'xwayiso, wazicabangela wena nenkanuko yakho esifikile ngaleso sikhathi. Ngaba inkanuko yokucansi noma inkanuko yemali noma inkanuko ye-attention engalawuleki njalo njalo. Kodwa indaba ingawe wena ochithayo. Musa ukuthatha amaphutha akho wenze abe amaphutha kapartner wakho. Upartner wakho akenzanga lutho. Yebo kungenzeka uyalekha noma khona la shodisa khona ku-relationship. Kodwa lokho akuwarranti noma akwenzi ukuthi wena ukuchitha kwakho kwamukeleke noma kube into ekufanele ixolelwe nakanjani. Ukuchitha nje ku-selfish. Yiloko kumele ukwenze. Yingakho-ke ngizothi uma esekubambile upartner wakho ukuthi uyachitha, Musa phela kube ngilo mbelesela ngokuthi akakuxolele njalo njalo. Ungamphoqi ukuthi akuxolele. Mnike ithuba nesikhathi nespace sokuthi akucabangisise konke lokho kwenzekile. Azicabangele naye ukuthi yini manje ayifunayo. Ungabe ulombelesela ufuna ngenkani ukuthi aqhubeke nawe. Mnike ithuba lokuthi acabange futhi adecide yena ukuthi usafuna nokuqhubeka nawe noma cha. Msumbelesela ngokuthi kumele phela ungixolele noma nami ngakuxolela, suyamblackmaila wenza yonke into. Cha. Qhubeka nje uxolisa, ngonile sithando sami, ngilindele noma yini kuwe. Ngizoyamukela ngoba yimi vele onephutha. Lokho kusho immaturity nokuvuthwa. Ukuthi uyalibona iphutha lakho futhi uzimisela ukuthi uthwale i-responsibility noma uthwale amacala akho noma ugwetshwe ku-relationship yakho, badle ejele kuye ngokuthi upartner wakho ugweba kanjani. So ake sibe neqiniso nje bafethu, uma ngabe uchithile uwena wrong, upartner wakho akekho wrong. Musa ke ukumenza azizwe engathi uyokuphushele lapho